Khona isithunywa somndeni. Kukhona isithunywa somuntu as an individual. Singenaphi ke isithunywa empilweni yami? Kukhona izinto ongeke uzenze ngawakha amandla but ekufuneka uzenze empilweni. Umsebenzi wami wakanyiswa umdali ngiholwa ukukhanya amagogo ngoba izimpihe ngithola nobizo. Ngibingelele bonke ababukeli beshow yethu ebizwa ngenkolo nobizo. Onibingelelayo imina ugogo uMbali, ugogo Nqoba Izimpi lapha ya ku Facebook epage lami. Namhlanje ngihamba naye futhi ubaba uMalevu. Ngizocela ukuthi naye anibingelele ohlelweni lethu lalomhlanje. Unjani baba? Siyaphila. Siyabingelela bonke ababukela bebukele khona konke ama platforms. Sibonga kakhulu uphinde sithole ithuba ngiyajabula ukuba khona mama. Hayi nami ngiyajabula baba ukuthi siphinde sibonane. Ngiyabona namhla ugqokisa okweSulumane. Hayi cha namhlanje ngizokungizima kakhulu. Hayi kushuba kakhulu namhlanje kule show yethu. Ngiyabona impela baba embrace yonke inkolo bazalwane ukuthi ngiyabo ugqokisa okweSulumane namhlanje ngicela ke nimbongele ubaba ukuthi cha uyahlonipha nezinye inkolo. Baba uMalevu ngiyajabula ukuthi ngiphinde ngibe nawe baba namhlanje. Episode 2 wethu lo. Yebo. Wenkolo nobizo wethu siyabonga kakhulu nje ukuthi episode 2 uqhubeke ngoba ipurpose yale show yethu baba ukuvula abantu amehlo. Yebo. Ikakhulukazi esimeni sikamoya. Yebo. NeBhayibheli nesintu ukuthi kublenda kanjani. So nalamhlanje ke sizoqhubeka kulokho baba. Kodwa lamhlanje ngifisa kakhulu sikhulume ngezithunywa. Abaningi baba bathi banezithunywa kodwa umuntu akazi ukuthi yini isithunywa nanokuthi eBhayibhelini singena kanjani isithunywa. Ngoba phela kufanele sichazisise ngoba uma ukhumbula ukuthi inhloso yethu ukuthini ukuthi siyafisa ukuthi nasemakhaya kube khona ukumbuleleka ngoba emakhaya ethu sekunama division babamalevu. Usuthola ukuthi khona abathi basindisiwe. Uthola ukuthi khona kulabo abasindisiwe khona umntwana usevukelwa imoya. Akekho understandayo ekhaya ukuthi kwenzakalani. Naba understandayo lento bayademonize uyabo. So ipurpose yale show kahle kahle babamalevu ukuthi sikwazi ukuthi abantu bambuleleleke ngoba bakhona abazosizakala noma kanjani. Bakhona abazosizakala kube khona abantwana noma abantu abazosizakala ngalokho ukuthi inkolo ithunywa ubizo isintu kuhlangana kanjani. Yes, and siyajabula ukuthi sibe nabantu abanjengawo abantu abasindisiwe ukuze bekwazi ukuchazela abanye banjani abasindisiwe. So ngizocela nje ukupha ithuba baba. Ukhethe isihloko interesting seyithunywa. Okay. Uma sokhuluma ngezithunywa ke amagama abalekile. Uma ngoba thina i-main reference yethu soyisebenzisa iBhayibheli. Sobe mhlambe sichaza ngokuhamba kwesikhathi ukuthi why iBhayibheli, okay? But iBhayibheli eBhayibhelini kunamagama asebenzisiwe njengo angelos, igama lesiGreek lelo ngoba iNew Testament ibhalwe ngesiGreek. Okay. Lapha kwi-Old Testament ibhalwe ngesiHebheru, uMalaki. But lamagama asho ithunywa. Kodwa ke ngifuna abantu ba understand ukuthi isingisi masebenzisa igama lithi angel akusile igama ngempela eliproper lesingisi leso. Lisuselwe kwiSgreek igama lithi angelos. So kwasekuthiwa angel. Uyabona? Esingisi kwasithiwa ingelosi. Uyabona? Kodwa ke uma sophuma egameni sichaza incazelo yalelo gama lisho isithunywa. Okay. Ithunywa ke njoba nje wazi igama isithunywa umuntu othunyiwe. Alright. Sizobahlukanisa ke ukuthi khona izithunywa zikamoya nezithunywa zabantu. Thina sizoconcentrate ngicabanga ukuthi umbuzo wakho ubase kakhulu kaze ezintweni zikamoya ngisho. Yes baba ubase kakhulu ezintweni zikamoya. And ngiyathanda ukuthi izinto zikamoya siphinde sisekele ngale iBhayibheli ngobani kunabantu abaningi abesintu abakholelwe ekuthenini iBhayibheli libadukisile abantu noma ngathi
thina ezisizwe semnyama iBhayibheli isilahlile noma alikhulumi nathi. So ngiyafisa ukwazi ukuthi njengoba sinezithunywa sinobizo ngabe kuyahambisana neBhayibheli noma ngabe lento yokuthi iBhayibheli lisilahlile noma inkolelo yabelungu njengokusho kwabantu iyiqiniso yini? Okay, iBhayibheli singalibheka kabili. One, singalibheka iBhayibheli njengama scholars. Ama scholars mebheka iBhayibheli abheka ukuthi incwadi le collection ye history ne literature nje singakhuluma ngamahubo nazo zonke lento esizwe sithize esasiphila endaweni ethize lesekuthiwa thina esithi ama Israelites ama Hebrew. Uyabona? Okay. Ama scholars mebheka abheka ukuthi izwi kaNkuluNkulu. Athi nje incwadi yabantu abekhuluma ngomlando wabo, bekhuluma into abayikholwayo kanjalo kanjalo. Okay. And labo bantu njengoba ngisho ukuthi babe hlala endaweni ethize akusiba belungu. All right. Amabelungu ama Europeans laba base Middle East, especially ngesikhathi libhala iBhayibheli ngempela nangebala babengasondeli ngisho ukusondela kubelungu. So okwesibili mase kuba khona ama theologians mebheka incwadi njengabazalwane sithi izwi likaNkuluNkulu, yabo? Okay. Kubalekile ukuthi sikwazi ukuthi silibheke iBhayibheli njenge document nje eyabhalwa abantu. Why? Ngoba nomuntu ongakholwa ongayi enkonzweni kumele abe nalowo mqondo umuntu nje ukuthi kunabantu abawumakhelwane bethu thina ama-Africans. Ngoba ama-Hebrew, ama-Israelites, ama-Asians aseduze nathi. Abhala nangathi ma-Africans. Athini? Wabhala nangathi sikhona. Babhala nangathi. Bakhuluma ngathi. So sibabheka hayi ukuthi sibheka njengezwi kaNkuluNkulu, sibheka iliterature yabo. Uyabona, masibheka iBhayibheli ngifuna silibheke ngaleyo ndlela kwesikhashana. Okay. Bathi ke bona mabekhuluma ngoMoses, bona abamthatha njengengxenye umuntu wakwabakhona historical. Bathi wafunde eAfrika. Uyabona? Inkosi enkulu abayihloniphayo bona uSolomon, bathi ukuhlakanipha kwakhe baqhathanisa nokwama Africans ama Egyptians. Bathi wayehlakaniphe ukudlula ukuhlakanipha kwakhe akunikwa uNkulunkulu kwakudlula kwama Africans. Okay. uJesu mefika eqhathanisa noSolomon athi omkhulu kunoSolomon usefikile. But kubalekile ukuthi sazi lokhu ukuhlakanipha bekhuluma ngakho, wengakhulumi ngemaths, science, architecture, wekhuluma ngeinto zikamoya. Okay. So ngithini? Ngithi foundation yabo eUmoses, zonke lezi incwadi ezifoundation ezinhlanu ezabhalwa uMoses. AmaHebheru athi iinfluence yaphuma eAfrika. Oh. So ngisho ukuthi ke noma kuthiwa ukholwa iBhayibheli ukuthi liyizwi kaNkuluNkulu, but kufuna ukwazi ukulithatha njenge document ukuthi siyakhona ukuthola ukuthi okhokho bethu nabo banesandla babafundisani. Ngoba uMoses wafundiswa ama-Africans, obviously influence yakhe izovela kule mbhalo. Okay. So ingakho sothi message siyafunda sibe siqhathanise neculture yethu sithi how nayi lento kwiculture yethu nayi lento kwiculture yethu. All right. Right, sesodlula ke kubantu abalithatha njengezikaNkuluNkulu njengathi asikho isayoni nomthandazo ongalithatha iBhayibheli njengezikaNkuluNkulu. All right yebo. So ngiyacabanga ukuthi ke sesingabachazela ke ngazo ithunywa lezi nanokuthi mhlambe ithunywa ihlukene kanjani noma wonke umuntu unaso isithunywa noma kufanele kuze kube umuntu ombethwe. Ngicabanga ukuthi nalapho ngasiphe isithombe nje. All right. Asiqale ke lana ke sithi ke ngoba sokhuluma ngeithunywa zikamoya ke manje asikazi ukukhuluma ngalezi zabantu. Okay. Ithunywa zikamoya sizofunda nje amavesi ambalwa. Uma ubona igama elithi ingelosi or angel wazi ukuthi isithunywa leso. Okay. Yabo? Zihlukene kabili. Khona ephatha umsebenzi othize ukuthi funa ziwenze. Mase kuba khona ezinikezwa umyalezo. Ngenze nje isibonelo. Umuntu angabe isithunywa ngoba eyodlulisa imessage. Okay. Umuntu angabe isithunywa eyokwenza ukuthi athi ngithunyiwe ukuthi ngiyokwenza ukuthi. Nazo ke ehlukaniswe kanjalo. Kodwa ngicela ukuthi angazi noma iBhayibheli lizofundeka lapha noma mhlambe ku cellphone lizofundeka ku cellphone. Hayi ngifunda baba ku cellphone. Asifunda okay. Ngicela sifundela usivulele ku
Luke chapter sorry, Amahebheru chapter 1 verse 7. Okay baba ngicela okay Amahebheru chapter 1 verse 7 Yeah. ngifunda Yes. ngezingelosi uthi owenza izingelosi zakhe zibe yimimoya izikhonzi zakhe zibe ngamalangabi omlilo Nansoke okusho ukuthi le ingelosi ithunywa lezi sikhuluma ngazo ezimoya uyabona. Okay. So sesiyibonileke ivesi esho njalo. So ngifuna siqale sibhekeke manje ithunywa noma ingelosi ezithunywa ukuthi ziyokwenza utho hayi eziphathiswe umyalezo. okay Kubalekile lokwesokufunda la. Ngicabanga ukuthi lokho sizokuthola encwadini ya 2 Samuel. Yes, 2 Samuel chapter Ngicela 2 Samuel chapter 24 verse 16. okay lapho ingelosi iyelula isandla sayo kulo iJerusalem ukulichitha uJehova wasisola ngalobo bubi wathi ingelosini eyachitha abantu sekwanele buyisa isandla sakho ingelosi kaJehova yayisesibuyeni sika Aruna umJebusi. Okay, ngicela sibambe la. Konke engifuna ukuyiphawula la ukuthi ingelosi le isithunywa. Sithunywa uNkulunkulu ukuthi asiyoshaya uIsrael. But ngifuna siqaphele something very interesting la. Lesi sithunywa kunegotiatewa nganaso. Le ngelosi akunegotiatewa nayo. Yenza lento ekuthiwa yenza. Uma kuthiwa hambo obabulala la abantu bafana nje ubona amasosha anikezwa iorder. Awayi ko rezina nokuthi la bethunyelwe khona benzani kufuneka enze lento athunye yona. Le ngelosi iyashaya kaIsrael hayi kuze kudabuka uNkulunkulu manje ukuthi hayibo sekwanele ayimi kuze kuzosho uNkulunkulu hayima manje sekwanele. So kukhona izithunywa ezinikeza ukuthi ayizokwenza umsebenzi masithunywe kubantu senza leyo nto asinegotiate nawe muntu. That's very important. Bese bakhona ke ithunywa ke ezinikeza imessage ngesihlale kakhulu lapho siyazi ukuthi mhlambe eBhayibhelini akhumbula ukuthi khona ingelosi ekuthiwa uGabriel. Yes. uGabriel siyambona kwi-Old Testament encwadini kaDaniel, siyambona futhi kwi-New Testament ethunyelwe kuJoseph. Kodwa kukhona la interesta khona uma ufunda incwadi kaDaniel ukuthi bamthumba uGabriel. Uma bemthumba uGabriel okukhombisa ukuthi akusi umsebenzi wakhe ukulwa akasakwazi ukuphuma. Kwazi kwathunywa ingelosi omsebenzi wayo manje eqondene nezimpi uMichael yafike yamkhulula. Ngifuna ukuvezani, ngifuna ukuthi ithunywa zinemsebenzi very specific. Right, sizojomba masinyaneke ngoba ngifuna lento siyisondeze kubantu. Kukhona ke ithunywa eziqondene nasemakhaya, ezithunyelwa ziqondene namakhaya imndeni. Okay, ngicela sifunde la incwadi kaGenesis. Leso ukuhlala hlala ke mbijana la. Mama ngicela kuyindlalela kanje khona abantu abalaleli bethu bezokwazi ukuthi masuka kule emndeni sizoza ke kulezi ithunywa zama individuals. Lezi ke mhlamba abantu athi unesithunywa kanjalo. Kodwa kubalekile ukuthi siqale sazi ngalezi yes. Okay. So masibuyele emuva nje baba. Mhlambe umuntu ongazi ukuthi yini isithunywa. Futhi eBhayibhelini ithunywa ingelosi. Ithunywa ingelosi. Kodwa ke sizofika la ukuthi le language ethi phakanyiswe lisithunywa. Yabo umuntu unesithunywa kungashiwo ingelosi. Sizofika lapho but i-basic understanding funa isuke lapho. Okay. Sizoza lapho. All right. Right. Ngitheke sizobheka incwadi kaGenesis. Ngicela sifunde usifunde lapha kuGenesis chapter 48 verse 15. Wambusisa uJosepha wathi uNkulunkulu abahamba ebusweni bakhe obaba. Ngicela uqaphele. Ngicela ukuyinikeza nje ibackground abalaleli bethu bathone lesi sithombe mhlawumbe khona bangajwayele ukufunda iBhayibheli. Okay. Ibackground la ithi kukhona indoda ekuthiwa uJakobe. uJakobe washintshwa igama kwathi uIsrael. uIsrael uzophenduka abesizwe sikaIsrael, uyabona?
kodwa ke la kusakhulunywa ngaye njengomuntu uyabona uJakobe uzalwa uIsaac uIsaac uphuma kuAbraham so ngakho kuthi uNkulunkulu kaAbraham uNkulunkulu kaIsaac uNkulunkulu kaJakobe okay usese Egypt ke manje uJakobe njengoba bamdayisa uJoseph usese Egypt bonke nabafowabo base Egypt sekufika isikhathi sokuthi manje usezoshona uIsrael uJakobe mezoshona useyagula bese uJosepha uzomvakashela ufika nabafana bakhe abawu2 abathole eGibhithe uJoseph kukhona into ebalikeleke la uIsrael azoyikhuluma ngala bafana abawu2 baJoseph sizofunda something very interesting cela usifundeleke okay uGenesis 48 verse 15 uthi wambusisa uJosepha wathi uNkulunkulu abahamba ebusweni bakhe obaba oAbraham noIsaka uNkulunkulu ongondlile konke ukuhamba kwami kuze kube inamuhla ingelosi engisindise ebubini bonke mayibusisa abafana mababizwe ngegama lami nangegama lawo baba okay mababizwe ngegama lami yes nawo lowo baba oAbraham noIsaka right mabande babe baningi phakathi kwezwe nazi ke izinto engifuna siziqaphele la ngithe njalo makukhulunywa ngengilosi kukhulunywa ngani ngesithunywa but sikhuluma ngesithunywa sikamoya but ngifuna siqaphele la ukuthi uNkulunkulu ohambe noIsrael kodwa uIsrael simuzwa esebenzisa lamagama yashintshanisa ethi ingelosi ngabe uNkulunkulu ingelosi yini sesiyabona ukuthi uNkulunkulu uhamba noIsrael asebenzise ingelosi okay uyabona but kukhona into ayisho a very interesting uthi lo uNkulunkulu ohambe naye ngale ngelosi uthi uqale kuAbraham weza kuIsaac lesi sithunywa manje sesihamba naye futhi ukuze lesi sithunywa siqhubeke sibheke umndeni uthi kubalulekile ukuthi labafana ababize igama lami babize igama lika baba uIsaac usebenzisa igama lithi umkhulu noma bengasebenzanga la usebenzisa igama lithi ubaba babize lika mkhulu uAbraham okay okusho ukuthi mabenze njalo ba activate lesithunywa ukuthi sithi kusawumndeni thank you okay shuthi ke singasho ukuthi thina bakamoya singena lapho ngoba phela nathi lezi ithunywa zethu esisebenza ngayo ezasemndenini yethu ithunywa esikwazi ukuthi uma ngidlula mina isipho sami sidlulele komunye so ngisho ngithi sihamba ngayo leyo ndlela noma sihamba ngaleyo ndlela kodwa ke ngifuna ukuveza mina ngokuthi sifunde ukuthi sifike kanjani la okay yeah wena ukhuluma ngento eseni practice manje mina ngifuna ukuveza ukuthi kufike kanjani lapho uyabona so isithunywa lesi uNkulunkulu asinikeze umndeni okay ukuze sisebenze sesibona spiritual principle kumele kubizwe igama lalaba bantu abakhethwe uNkulunkulu uAbraham uIsaac uJakobe bese lesi sithunywa sihamba nabo but ngifuna sihlehleke nje kancane sibone something interesting lesi sithunywa sisebenza noAbraham sibona uAbraham efuna ukuyothathela uIsaac unkosikazi uthuma ngicela abaqaphela abalaleli uthuma isisebenzi sala ekhaya uAbraham ukuthi asiyomthathela uIsaac unkosikazi kuzohanjwa kunqanyulwa izwe but subani lesi sisebenzi isisebenzi sikaAbraham esisokiwe kubaleke ngani lokho ngoba kukhona usiko uAbraham alithatha kuNkulunkulu ukuthi bonke abantu abasendlini kaAbraham abazali enyameni nabantu abayisebenzi zala ekhaya asebeyingxenye yomndeni wala ekhaya abasokwe okay uma bengasokwa abazukungena ngaphansi kweprotection kaNkulunkulu singakhohlwa njalo uNkulunkulu usebenza ngobani ngalesi sithunywa osho ukuthi lesi sithunywa ngeke sivikele umuntu la ekhaya ongasokile sesibona enye iprinciple la ukuthi kukhona usiko olunikezwa indoda
ukuthi bafake abantu emndenini ukuze ba-enjoye i-protection yesithunywa sala ekhaya. Yabona? Abangazalwa yile ndoda kodwa bangena ngaleli siko ngosiko uzobothi izobaleka. Sesibona nini uma le ndoda seyihamba sizoyifunda leyo vesi. Uma le ndoda seyihamba esifana nendodana kaAbraham kodwa angayizali ayizala ngosiko. Uyabona leyo nto? Usethi ayihambi yothathela waye ngisho njalo ngeke uthumele nombani ukuthi akawuthathele indodana yakho umfazi. Uthumela umuntu very close naye. Simbona futhi ukuthi uyamfungisa uthi akafaka isandla la ngaphansi kwethanga lakhe ukuthi akayikuthathela uIsaac unkosikazi wakhe kuleli lizwe lamaKhanani. Uyabona le ndoda uyinikeze authority engakanani ukuthi ngathathela uIsaac umfazi ifana nomfowabo kaIsaac omdala kodwa uIsaac uyindodana yesithembiso. Ngiyayigcizela into lento ngoba ibaleke ngendlela esimanga. So uma ihamba ke ngicela siyifunde le verse lapha kuGenesis chapter 24 verse 39. Ngase ngithi enkosini yami mhlawumbe owesifazana akayikungilandela. Wathi kimi uJehova engihambe ebusweni bakhe uza kuthuma ingelosi yakhe nawe aphumelelise indlela yakho. Uyakuyithathela indodana yami umfazi ezihlotsheni zami nasendlini kababa. Uyabona sesibona manje ukuthi lo mfana ongazalwa uAbraham use enjoya i-protection ne-guidance yesithunywa sala ekhaya ngenxa yosuku lokusoka. Yabona? Nokuthi uqhuba i-agenda yala ekhaya. This is very important. Noma engazalwa uAbraham uyabona? Kodwa ucommitted eqhubeni i-agenda yala ekhaya. So isithunywa sizohamba naye ngoba uzoqhuba i-agenda yala ekhaya. So hayi ukuthi uzovela afakwe ngesiko bese ezozenzela izinto zakhe ayithandayo. Ngoba ingelosi noma lesithunywa sala ekhaya sifuna ukwenza impumelelo yalomndeni ngecebo likaNkulunkulu anabo. So this is very important ukuthi before siyofika ebandleni uma singayi understand indaba yethunywa emakhaya uzodumzela uma ufika ebandleni. Uyabona? So lesi sithunywa isithunywa sikamoya. So uyahamba ke lo sizohamba naye uzomhambisa nasendleleni. Cabanga ke okusho ukuthi ke nokuthathwa kwabafazi ku spiritual akusiyona nje into ngokomthetho ekuvele nje awuyibonile le ntombi wayeyoyithatha Uthi hayi ngoba uyele ebhoni. Uyabo? Ithini agenda yala ekhaya? Sesiyabona ukuthi uma nihamba ngokweagenda yala ekhaya evela kubani kuNkulunkulu. Nobafazi abazongena la ekhaya kumele kube iagenda ehambisana necebo likaNkulunkulu ana ngalomndeni. Siyahamba cabanga uthi uAbraham unesibindi sokuthi hayi hamba uzophumelela. Khona abanye abashela bahluleke eintombini azayofuna umuthi wokushela kanti indaba ilahleke lapha esithunyweni. Cha babethu. Kanti indaba ilahleke lapha esithunyweni. Lo muntu oyomthatha akahambisani nengelosi yakho. Uyabona? So khona iphathi ke ngifuna ukuyisho ke manje la ukuthi sesiyabona ke kunina ke abasebenzi nje singekayi ibandleni enisebenza ngomoya afika umuntu athi hayi izinto zami ayihlangani kanti i-spiritual guide somndeni wakhe bese nithi ubiza isibongo esirong. Kanti umuntu akaxhumene nezithunywa zakhe. Ubiza abantu abarong. Yabo mebiza abantu abarong abakwazi uku-activate isithunywa sakubo. Uyabona? Singakhohlwa ke njalo ukuthi akwenzi lokhu ukuthi bonke abantu bema bethi ubiza isibongo esirong ba right. Angiphindi. Akwenzi ukuthi baqinise bonke abantu ngoba sinabantu abathatha ama chance. Yeah. Ukuthi avela nje uyazi ukuthi nqwaba abantu izalwa amantombazane ngaphandle avela nje hayi isibongo ubiza isibongo esirong. Umuntu uthi how yabona ngoba siyazi ukuthi bakhona abantu abafakwayo esibongweni esithize ngosiko. Yabo umwazi ukuthi wafakwa ngosiko esibongeni
vele qhamuka umuntu athi hayi ubiza isibongo esirongo kulula ukumtshela ukuthi hayi u-out ngoba mina noma isibongo sami sithi ngwakwahlatshayo kodwa mina ngwakaMalevu ngoba ngafakwa kaMalevu ngosiko uyabona kodwa uma ungayazi yonke lento yesiko nokuthi isiko lisebenza kanjani immediately njoba nje izingane eziningi namhlanje zizalwa ngaphandle komshado ingakho zambe ivinjwe emakhoneni nanombani athi hayi indaba yesibongo lungisa indaba yesibongo lungisa indaba yesibongo alright ake sidluleke lapha ngazi nami usahamba kahle ya sahamba kahle baba ngingathanda nje ukuthi ke singene kuso lesi sithunywa abantu engicabanga ukuthi basilangazelela kakhulu siyabonga khona ukuthi usichazele ukuthi lezi ithunywa zihlukene so for umbukelo osekhaya uma simsummarizela nje isithunywa singasho sithi yini ingelosi and then umuntu uzobuza athi okay ngoba mina kuthiwa ngihambathwa ugogo uMabani uphenduke kanjani ingelosi ngiyacabanga ukuthi nalokho kufanele bekwazi ukuthi uma ukuthiwa umbethwe ikhehla noma isalukazi esithize sesiphenduka isithunywa kokuthiwa nezithunywa lokho ngabe iBhayibheli liyahambisana nalokho noma ngabe kukhona yini eBhayibhelini noma la singachaziseka khona nje ukuthi iyasebenzisana lento ukuthi umuntu abe isithunywa kodwa eke waphila emhlabeni angazi noma baba ya ngiyawuzwa umbuzo wakho alright ke okay sesiyaphoqeleka ngombuzo wakho ukuthi sijampele kulenye indaba ngoba sesiza manje kuyithunya personal yeah okay right ake siqale isikhulume ke ngomehluko wabantu abangasekho okay uyabona khona sofika kubona sebeyithunya ngizogijimela phezulu yabona ngeke wafunda amavesi ngizowakhuluma nje ukuthi mhlambe abalandelayo bazowafunda emakhaya alright ake siqale la ukuthi abantu abaningi banenkinga yokunderstand ukuthi makuthiwa unogogo uyabona abanye abantu bacabanga ukuthi ngempela kukhona isalukazi esihleli la kuyena like isalukazi siyisiqo sihleli kuyena la ngaphakathi baba usindo kodwa cha phela bona bacabanga ukuthi angithi ugogo washona njoba washona usewumoya manje that's very wrong kodwa baningi abantu abacabanga kanjalo ake ngicacise ukuthi kwenzeka kanjani okay right so ifake esintwini sicacise futhi nokuthi iBhayibheli lithini okay ngokwesintu kuthi umuntu mangabe edlule emhlabeni akushiya ukuthi uyakwaba kubo kusho njani emathongweni akubo yes la kuhleli khona kamnandi namakhehla yonke leyo ezimhlophe ya right so umehleli lapho usuka nini manje azohlala kumuntu la yabo khona leyo confusion ufuna siyicaciseke leyo nto uma sifunda iBhayibheli lithi iBhayibheli kwakhona amadoda amabili okuthiwa uElijah noElisha uElijah enikezwe amandla uNkulunkulu lamandla phezulu kwakhe wawadlulisela kuElisha sibona ngathi wadlulisele kuElisha umnikeze ingubo yamandla abanye bathi ingubo yamahlombe okay kwehlela umoya kaElijah wehlela kuElisha Elisha wathathwa inqola wahamba uElisha lo moya uthathe kuElijah akangawudlulisela kuGehazi okuyena waye disciple yakhe noma waye masingasebenzisa language yesiZulu ithwasa lakhe uyabona yeah akangawudlulisela